nina emakhaya nidefendana uthi uma nakho usebenza kahle u-expose ipartner yakhe ey'nganeni zakho. Ingane sabathe excited uthi ngizocela baba ngithengele i-Air Force uthi ngani ngoba ulapholo nje engasebenzi. Ingane manje ikhulu yazi uthi awubaba sabathe ngithi awungikhelela amanzi uthi ngane awukahle ngikhathele manje ngizobona baba uhlala imini yonke. Kanti ithi ibandela umfazi ohlanipileyo uyawakho umuntu. Ithi ingane egijimisa kuyo ngoba iyazi ukuthi yena usebenza yona unemali. Ithi mama ngicela ukuthi thamba baba wakho. Hamba ngicela baba. Ithi mama ahantu wena mama uhola lithi ngithi yonke imali elendlini kababa wale ekhaya. Ithi hamba ucela baba wakho. Awenzeni yona manje wenzela noma sasa isiganiwe noma isiganile iyazi ukuthi awu expose ipartner yakhe. Manje lithatha lawo moya ke nise nawo la enkonzweni. Lalela nsisi ngoba yazi into ebuhlungu akusikho ukuthi sikwaziwe. Into ebuhlungu ukuthi umuntu alazi ukuthi ubani ophethe umesi. Ukuhleba kuyabulala baba. Wazalwana uqala ukuthi njengoba ngikhonza nje ingane zami ibuza utshwala ngiyathanda. Manje ngihlebelana ngalokho. Niyathanda njengoba indoda yami ngikhipha kanje. Ngoba nakho niyazi niyathanda. Manje nihlebelana ngalona le. Ngoba vele isimo. Ngathi niyathanda njengoba ngikhipha othepha wenje ngiyocela impuphu. Ukathi uNkulunkulu wethu kuza kwakho uzofuna irice. Manje ubathelelana. Why ungehlisa isithunzi kulokhu vele sengehle khona isithunzi? Uthi ubaba ngifuna provider. Why ukhulume ngakho? Kanti baba abantu abazothanda nje umuntu. Ukathi sibe ngifuna ukusonyathanda. Okuhlala emjondolo. Njoba kubande nje ukuthayela unjani? Manje walo ukukhuluma ukuthi uhlala emjondolo, wajhelana ukwenza ukuthi yini weka ngihlebelana ngoba akulula lento ngena vele lula. Why do you become more pain? Why are you becoming pain within the pain? I pray that the God may give you a heart to love people. Jesus. Wemanje akesithandana impilo indaba neyinkonzo mfethu uyazi phela ungenza into ongayicabanga le mpilo nje ngeke uthi ngekungene nje le mpilo nje ngeke uthi namhlanje ubanje nokuthi icala nje baba kanjani lebithatha umusa uma ngavuma umusa ubheda uthandazile kodwa sidinga ukubambana ngesandla sivikelana. Mina ngikhonza CFC kumama uJob. Singakwenzela. Mina umama uJob ungamfuni nama ngifuni. Angidingi ukuba nesizathu. When you don't like my leader, automatically I don't like you. Mina uma ngize story ngesonto lami ngiyaphila. Bathi usho ukuthi mnaye amanga la mina ngikhonza kusho mina uthi hayi ngithi bengikhona omhlalo noma bangeke kulo mhlalo mina ikhona ayikho. Ungabi isizathu senyembezi. Because God punish those abakhipha inyembezi kwabanye abantu. uNkulunkulu akathula abantu bekhaya. Amen. Ingakho uma sekonakele ukufa kunyukule kumafasteleni wathi bizana abesifazane onkophe zabo sithole inyembezi. Why abe specific ngoba tears inyembezi zumthanda. Yazi inyembezi suthini zisho images. Yabona uma ngifika kusiswami ngithi ngiyafika ngimfica uyakhala usibalo ngamela chaza yabona lo size 11 wasebenza mama yachaza ngabuza ukuthi afuna lo ngithi wesibalo mhlawumbe ubiza legama lona uthi imali kwenze njani ngoba inyembezi zisho ukuthi ne-images ekhona kunjalo when a believer cries uNkulunkulu ufuna responde masinyane manje ngothola kuyoba kanjani manje uthi wena izizathu lezo hey ngosami ukuhleba kuyabulala baba ukuhleba kuyayibulala ifamily
musana ukudiscuss imindeni yabantu. Uyazi ukuthi wonke umuntu ogane uyazi ukuthi mama nje baslow by nature. Ukuthi uyehle emoto efuna ukungena enkonzweni akazi bambele umuntu ebambeka. Usefuthi ingane useyigoba bese wena uba njani nomuntu angibambezela ubani ukhiye ungena enkonzweni. Inhlebe yinkosi ithi ha yabona bakho ungena enkani yabona lento akutshela wona yabona ke ungagaba ungena enkani akasamfuni usabambelela ngamakhosi kodwa kuyaphela kanti nje mina ngibonile ukuthi mangaphika nonkosikazi oshonelwe ilanga mina ngijaka indumise enkonzweni uyangena kuqala uyakhonza bathi abantu nje iyaphela leyo nto. Kusho umuntu ongaka-celebrating she one day anniversary. Awuyazi phela okuhlala nomuntu uthi uyavuka nje uhlelile uthi right athi right. Awuyazi lo phela uright athi how we right here awuyazi phela okuhlala nendoda kushona ikusasa uhambe uyocross umuntu uyavuka kuseni uyageza vele ilalele nje vele ilalele nje ithatha ama-earphone wafakelani vele igubuzele embhedeni ugogo uswebe ushonelena uthi baba athi yini athe ngiyahamba athi ubanjwe yini uthi kodwa Jesu angazi uyangibetha ubaba uyocrossa hamba phela uyocrossa ngoba awuyazi lo phela bese uzo-analyze izinto zangaphakathi ungaphandle ayikwenzela inxusa inkosi ungabi isizathu sokukhala komuntu